Sanbonani. This is 18 and above media. Uhlelo 18 and above. Solala lapha ku YouTube. Emsakazane ukuthi na ungafaza usubscribe khona sizokhulisa le ama followers ethu noma ama subscribers ethu noma abantu abasithandayo nabasilangazelelayo. Sinibingelele bafowethu lapha ehlalweni sanibonani njani? Hayi lapha. Okay, ngale ka right sinobani? Umzowa kacele. Umzowa kacele ngapha ka left. Ntombi wajaca. Ntombi wakajaca. Bafowethu musahamba kahle kodwa ukuthi sihamba kahle. Hayi. Kuhamba kahle kakhulu. Sembe ngomthetho omdala. Ya kuhamba kahle kakhulu. Manibuka ama subscribers ekhula thini enhlizweni? Yasijabulisa kakhulu ne happy ne? Yeah. Siyakhuthazeka nje. Nabantu futhi bayanibona manje ukuthi nangu umzo. Washout. Slowly. Bahepe abantu babenibona ne? Hayi kakhulu. Bahepe shame because mina nje ngike ngahlangana nabanye omama lapha ya. Uhlanga media bangitshela ukuthi angotshela intokazi la ukuthi inkomo Masasha ngiyakhumbula kamnandi. Manje wazi washo nje uhleli kanjalo nje. Athiwa nje bangihleli kanjena nje ngilo ngithi. So ngijabulisa kakhulu, akhuthaza kakhulu thina. Cela nawo uhola lapha. Ngangikhona nje nami ngajabula kakhulu. Ubona abantu yes ngibona abantu bekujabulela na ungabazi bekwazi shuthi lapho ukukhombisa kona ukuthi yonke into siyiqhubha ngendlela siyakwazi ukwenza i-communication mhlawumbe nabanye abantu esingabazi. Yes yabo lokho kuyakhuthaza ke yakwasikhuthaza nje kakhulu mina nje ngakhuthala kakhulu ngakho. Sine branch eThekwini, sine branch eGoli. Washout. Sizoba ne branch futhi naseMpumalanga. eGoli siyeza nibatshele siyeza lapha eGoli. Washout. Awona lithi bafethu namhlanje kunesihloko ngifuna sikhulume ngaso la. Asomsile ukukhuluma kwabantu ukuthi bakhulume ngaso lesihloko bathi sibalekile. Untombo nje noma umzo unengane yakho bafo nawe ntombo unengane yakho. Uthangana nomfana ntombo unengane yakho. Uthangana nentombazane emzo inengane yayo nayo. Ningena othandweni niyeza ukuthi kuyakhetheka niyathandana kumnandi. Ngifuna ukuqala kuwena ntombo. Kubalekile ukuthi niyifake ingane ebudlwaneni benu ngokwakho ukubuka. Ukuthi mhlawumbe umfana abe nobudlelwane nengane yakho noma wena ube nobudlelwane nengane yomfana. Oqala nje lento ayizenzakaleli. Mhlawumbe nje kusho ukuthi ukukhetha nokuba mnandi bobudlelwane bugcina. Uthola ukuthi siyangena mhlawumbe uthola ukuthi ingane ngihlala nayo. Mangihlala nayo mhlawumbe uyafika lo malume ize like imjwayele. Thola ukuthi mina vele bengingasona isifiso sami ukuthi bazane. Because manje uzoyazisa ingane mhlawumbe lo muntu usadlula kuzoze kube nini yabo. So ukuthola ukuthi bagcina sebazana ke manje kuhle kubi. Ngoba uzofika manje bazane kube right imjwayele ingane nihlukane. Baphinde futhi mhlambe umjwayele kube right bajwayelane nayo ingane yakho. Uthola ukuthi manje abantu abasathembakile okokuqala. Uzothutha ukhombisa umuntu ingane oqala ke nje mina ngengane yentombazane sekhulile. Uzothi ngithi ngikhombisa umuntu ingane yami lo muntu uthola ukuthi vele kwamina angithandi sebona intombi le ngane yami uyayibona lonke. So nje angazi ngakuhle kubi futhi. Kula side ucela ubona kanjani? Hayi akufanele ingane ingene phakathi kwethu. Because lengane inobaba wayo eyondlayo. Njobe nobaba wayo ingane yentombi. Njengoba ubaba wayo eyondla lengane. Yazane nayo. Funa mayazane naye ngoba izothi mhla isuka la iya kuyena iyoxoxa zonke into ezenziwa unina ngala. Uyayibona lonto.
Thothi impimpi yona la isuka la ihambe yotshela ubaba wayo ukuthi uma unomunye umalume kanje ave imthethisa siphila phela kubexatshwana uthandweni lo wayawo ubaba wayo ingane unina vele usuke samthanda omunye usuke engasenandaba naye kodwa makuthiwa wena uqondane nalona osamthanda vele ubaba uma wengane angithiwa yibona nje ukuthi wena ususengcupheni ngenxa yempimpi ngenxa yengane yayizo lonto ngokuxoxa ngokunganaki ubaba wayo naku uhlangana nentombi seyahlukana nobaba wengane yakhe seyahlukana nje mina sengikuzwa ukuthi ke niqala into entsha manje wena nentombi so njengoba niqala into entsha unengane wena nentombi nengane so kubalulekile ukuthi ingane yakho uyazise ukuthi ayike lona ke uma mncane wakho lo intombi yami so uzosibona nje naye ungathuki umuntu wami lo kwesinye isikhathi makhona into oyicelayo ubuyicela la kuma wakho uyabo akubalekile ngoba ngike ngakwenza lokho yami ke ingane seyikhulile ngeke ngayenza lokho kuyona ngathi uyena mama wakho ke lo yavele yabipha nje yathebuka kanje yaziphumela ngake nje yabo phambi kwakhe lonto iyajalisa yes lonto ngiyacabanga ukuthi noma engazange azabuyele kumina ngokuphawula kodwa izange imphathe kahle epinklelwa ingane sengathi manje mina angifundisanga kani yini ubudedengu bami kahle ingane ayingene endabeni zabantu abadala yayizo lonto ingane ubudlelwane esingaba nabo nje ukuthi ngoba mina ngisuke ngigoyile mangigoyile kubo endlini yama wayo mangiyithuma lo gwayima ukuba ngiyabhema mhlambe ngiyithuma lo yonto nabo ubudlelwane esingaba nabo njengengane ukuthi ngiyayithuma hayi ukuthi isondele eduze nami ingane yentombazana uyabona ayithi umfana noma ngathiwe yomfana noma ngathiwe yentombazana singisho ukuthi ingane yentombazana nisuke ngithandana nayo noma ingane yentombi yama kufanele ukuthi mayisondele kumina kakhulu yayizwa isibe nobudlelwane kakhulu nayo uyabo akufanele kanjalo ayihlehle nje ingane ngidile nonina phela ukuthi ngalento le ntombo evuma ukukhuluma amantombazana amaningi ithi uma ngabe ungithuthanda mina thanda nengane yami mawuhluleka ukuthanda ingane yami yeka mina if uthatha mina ngithathe nengane yami if ukuthi uyahluleka ukuthatha nengane yami ngishiye phansi ngeke ngikwazi ukuhamba ingane yami ngishiye more especially mase ngiziwa ngasekuganeni nathi emshadweni mina-ke nje ukuthi into ehlezi ishiyo nasekhaya ukuthi uma wazi ukuthi uyogana nje basinezingane nje kanje fanele sikubeke emakhanda ukuthi izosala ekhaya ingane ayihambi nawe kuphatha kanjani lokho kodwa ukuthi uyahamba ingane yakhe yasala kusuke kuphatha kabi phela kodwa uzothini-ke ngoba phela kwabheda yabo why kanti kufanele ukuthi iy'ngane zithwale amacalunga bazo ngoba umzali usuke ehlulekile ukuphatha kahle wazala so mengabe sezalileke ingane isikhona kanti kungani vele owesifazane osenengane mhlambe avela ayitshela ukuthi no way ngicela ukudlala nengane yami ngizikhulisele ingane yami nje ngifocus enganeni yami phela inkinga uthothi uyajola vele ube nenhlanhla lemjolweni umuntu athi ufuna ukukuthatha uzokwenzeka kanjani naku nangala ekhaya umile lo mthetho ukuthi moyogana ingane fanisana and angibasoli because uzohamba nengane yogana lapha yakacela mawufika lapha acele mina ngwajaca ingane yami ayisona isihlobo kacela ngokubona kwami kwezingane ezinemkhuba even ngathiwa nje lo ngane yathengwa ngesintu kanjani kodwa nje zikhona ingane ezinemkhuba nomalume laba bayasegcekeni abanemkhuba kuthiwa emshana anizona ihlobo nayo uyabo so ingane sibona intombi yabo ukuthi sekuyonakala kanjani lapho kanti vele wayesekuqaleni yini lesuke ingamnikezi lo wesimama osenengane ngoba ingane nengane ihlezi nobudlelwano obuhle nonina more than ubaba ubudlelwano obuhle obama so yini lesenza ukuthi ekugcineni kosuku ugcine uwumuntu ongazothona sowukhetha umfana kunengane yakho awukwazi ukumkhetha umfana usuke umkhetha ntombo ukuhamba uye ukhetha ukushada ushiya ingane yakho kini kusho ukuthi ubekeliwe izinto ezimbili la kuthiwa khetha wena ubona ukuthi khetha umfana uyishiya into ingane so luthi makuthiwa uyasala ingane kusuke kuthiwa ukhethile umfana uyakhethiswa phela into ezimbili ukuthi ukhetha phakathi kwengane yakho leyo wayizala kuqala
nalomuntu wesilisa okubizela kubo othi shiya ingane yakho. Oh bengazi ukuthi kusuke Ukukhetha cha ke akushiyo kanjalo but ukukhetha mase uyibuka. Ukhetha phakathi kwengane yakho nomfana. Ngoba mawuhamba iyasala. Iyasala phela ingane yakho ngithi. Sure. Uye umuntu obalekile omona ukuthi uyena umuntu ozokwazi ukuphila naye. Ingane le izobona kanjani ekhaya uma ukhona. Uyabona? Sithole kanzima ke sinezingane madoda. Bese sibuye manje size esayidini labafana ngoba phela kumele egcineni kusuku sijijile mina nonke. Nomfana nayo nengane. Unenkinga zakhe naye. Ngoba njengoba enengane nje kuzomunye umuntu lekhaya ongesiyo uma wayo. Usothi umfana lengane nayo uyilandile la ilande khona wathi ayizohlala kubo ngoba khona ubuqilo obuzobenzwa abafana. Uyabona lobuqilo. Into abafana bacindezeleka akukho luzenzeka akukho because umfana kushiwo yena ukuthi ingane yakhe iyasala. Ingane yakhe yona ikhona. Yes, ikhona. Ima wayo futhi. Ima wayo akanandaba futhi. Akanandaba yena mefakile imali nje uqedile. Uyabo? Noma ngayifakanga. Mayifakile into uyifakile noma ngayifaka ingane nentombo yakhe isikhathi esiningi inobudlelwano obuhle noma wayo. Ubaba yebo ngabe lobudlelwano obuhle kodwa ngimfane lokuhamba. Angeke. Yes. Wobona noma wobona ingane eshone lo ma ukuthi ihlezi naso leso silonda. Yabo ekhona ubaba but lesilonda sikama akukho lulu ukuthi silokhuzeke. Akukho lulu ukuthi sisheshe sivale uyabona. So uthini ke cela ukuthi uthabenze njani mhlambe labo ngoba nabo bayafuna ukushada nje ngiyazi bayafuna. Ya unaka phela ke Bayafuna nabo ukushada but isikhathi esiphila kusona. Mina ngasho kanjalo isikhathi esiphila kusona. Isikhathi esiphila kusona njengoba desho nje uNtombo kufanele kona ngempela ngoba nazo lezi ngane zamanje zivuke kuseni zidla amaqanda no cheese bethu la sine sibadala efridgini. Yabo zishiselwe igazi enye ingane yabo isuke wabona mangabe unengane kona ngempela uyakogana kacele lo wamuzi usungaye kovuso uyonyakazisa uyovukuza inhliziyo zabantu ngoba manje lobeza nengane yentombazana uza nengane yabo uza nengane eyomfana uza nengane eyentombazana mayifika la kweyomfana izobona ingane yadadewethu la abahlobene zikhale yabona yonto bese kuthiwa yabo lengane yabo sikubizwa lamagama ke la ukuthuka abantu abazalele ekhaya yayibona yonto sekusho udadewenu akusangeni kahle kuwena ubaba omncane vele wonke umuntu akacela uzoba ngase sayidini likabani lika dadewethu uyabona ubuka kanjani icele ukuthi unowesilisa ozothatha nawo uNtombo nengane yakhe mase nithathile uNtombo nengane yakhe bese ninakekela ingane yentombo kube ngathi uyena ubakwayo umbuka nje umfana unjani lo mfana wenza lo right ngoba inhloso yakhe ukwakha lo ukuze makwakheke ayena ufuna anikeze lengane uthando le ukuze noma wayo akwazi ukukunikeza lo thando onenhloso yalo la kwakho noma lakini uyabona ukuze naye umama lo ozovusa umuzi ashawe uthashi yayizo leyo nto ukuthi ngeke phela izingane zakho wangazenzeli usukuzothiwani ngizothuka phela mina manje abantu kuthiwe ingane wenzela ingane yami kuphela uyena uzokukhuthazela nokuthi ke manje nalezi zakho zenzele something noma kade ungazenzeli ngiyalinganisa ngoba naku ukuthi usaba yena ugcina kuyena ngoba ushaya unembezo ukuthi hey yazi wayenza into ade ngingayilindele engavamisile ukwenziwa abanye abantu uyabona kubalekile ke lokho ke ngoba ngeke ngikwazi ukuthi mina ngikiyekisa ubaba wengane yakho ngingamazi bekwenzelana enganeni mekeze sixoxe leyo nto mina ke bese ngiyabuya ngizolaxaza ingane yakho la uyabona kusho sicele nawe mangathi uthatha umuntu onengane mhlawumbe kuyenzeka yebo ungayinakekela ingane yakho sekuyingane yami ngoba phela ngokwesiko kwesinye isikhathi ngendlela engibuye ngizwe ngayo lengane mekwenzeka kuba contenzekayo ime contenzekayo kwesinye isikhathi into esibe sisizwa phela mesixoxa abantu abadala mekuthiwa khona into eyenzekayo let's say mhlawumbe iyakhishwa ngiyalinganisa ufuna iqala izocelwa la kumina leyo leyo nto le yakhe engeve izalwa yimina izokhishwa yimina la ekhaya izokhishwa yimina ngiyise kuyifaka esibongweni sayo ngokwesiko ngendlela engengizwe ngayo ukuthi wena uma ushadile wayoshadela kaSibanibani
Lezo ngane mase zifuna ukukhishwa ziswe esibongweni zikhishwa la. Angithi ila igcekeli kumina. Ngilobolile imangizwe, ngilobolile mina ngisho. Ave kuthuma sihlalisana. Kuthiwa ke kulaba abadala. Mhlawumbe ubuye uyibuze nakwabanye. Ngiyona amasiko ezindaweni akafani phela ngazi. Kodwa nje nakwabanye bakhona basho lokho ukuthi kufuna ukuthi zonke izinto zayo zisuke la. Ngoba yona kahle kahle isila kulesibongo yizona ungayiphendulile wayifaka esibongweni yayizwa mhlambe ke moyithengile ke ngoba nama ngikwazi kwaloko ukuthenga kodwa kona ngiyekushiwo njalo that's why ngithi mina ingane mangaphane mina ngithola umuntu onengane ingane yakhe ufuna ngithathise kweyami ukuze ngimise lo muzi yayizwa leyo nto ngoba umelekeleli wami ufike nani ufike nesipheko sakhe angithiwa yizwa leyo nto umekelekile kumqondo wami phela Webo leyo nto isipheko sakhe phela leso angithi ukhona kuphethe ecaleni eza nako la kulomuzi funa nami ngibambisane naye ke kukona yayizwa leyo nto sibambisane sobabili ukuthi into ezisho sithi uma ngabe kwenzeka umuntu owesilisa ethatha umuntu onengane yes akakuqonda ukuthi leya ngane leyana dapho kumele ithande kumele eyinikeze uthando kumele ayithatha azohlala naye ekhaya yes kodwa nakhona futhi enze sure ukuthi akahlali isikhathi eside ekhaya ndawonge nodade bethu nani akaphuma umuzi wakhe ayohlala kodwa futhi enye inkulumo lezi ikhuluma khona manje besithi ingane sala kamalungu yeah kodwa futhi manje simayize nothi uthi mayize mangabe nivumelene wafika nayo kwaphela ngeke aveleze nayo nizoyixoxa into nizoyibhunga nabo nobabili yebo sohlala nayo ingane noma wayo khona mhlawumbe ubaba wengane unako ukuyafonela uma wengane ufuna ukubona ingane ayeshadile akahloniphi ke into ezosixabanisa ke lo akahloniphi lo akahloniphi ke lo ngoba phela manje lo ufuna meza la ashintshe kwa number yakhe athathe izinamba ezibalekile kuleya sim card angithi ingane yakhe ila kulomuzi ayiyaxabanisa ke lo ayikho right ke leyo iyaxabanisa le ngoba manje nje babefonelana nje bayafona ningekho ngematohweni nabakhulumana naku ingane ikabogwayo kumele axhumane noba ukuze ayithola akuthi kumele axhumane nomuntu kagogo yeah mayila kini uzoxhumana noba akaxhumana nogogo ugogo afonelele ingane yakhe legane la kulungile ngempela lapho ngoba la siyakha fonela ugogo no ngeke mina ngizwa ke kahle leyo no ngiziphikisa mina manje la ekuthaneni mase kuthiwa kuzofona ubaba wengane yayo mina mengivumela ukuhlala nayo mina ingane yayizwa leyo nto inankinga ke leyo umuntu wesifazana akave emshelele unyana wakhe la lo uzobuya athi siple silima sakho yayizwa leyo nto siple silima sakho leso uyavulwa igana ngempela nje le mbongolo uyibona leyo nto weyisa mina manje mina lana uyangixhikiza ngenxa yale ngane yakhe ayibona leyo nto akufuneki yena nje say out aye uzoba out kanjani ngoba ingane mina ubaba wayo manje ngoba sivumelene noma wayo ukuthi lengane sohlala nayo sibambisane ekudingayo ngiyaphonza uyafuna ukubona ingane kulungile ke akafonisa uma wakhe ma noma sister ofonela uma kabala onongcono yabo kodwa ya kona kodwa imzukuzuku itwin one le imzukuzuku lento ya imzukuzuku kodwa mekuthiwa sina sivumelene akasafuneki owesithathu sivumelanweni sethu kahle baba ngane ya ingane mangabe ubuya ifuna kulungileke akafonisa umuntu wesifazana onongcono wakubo asho ukuthi sicela ingane kunomcimbi lo muntu ukhumbula ingane yakhe manje ufuna ukusuka naye eGoli cha ubegoli ufuna ukufonela uma ingane yakhe amtshela ukuthi akamnikeze ingane ifoni mhlawumbe ayinayo ifoni ngisho ukuthi ke lapho nama ukuthi ingane ehlala phela ngithengele ifoni yayo ihlukane nje ngithengele ifoni yayo ingane inikeze ubaba wayo inamba ya straight yayangijulukisa zinje leyo nto leyo yayangijulukisa ngathi ngishadile impela ngathi ngishade lo mshado yayangijulukisa nazi zihlobo futhi bafethu ukuthi Ntombo ngifuna ukubuza ukuthi mhlambe nobabili bafethu ukawafika mhlambe Ntombo endlini yomfana ungabizwanga mhlawumbe ukuthi uyafika hayi kunelinye imemo ekhona noma ungasekho imemo ekhona but wafika ungabizwanga watshelwa futhi ukuthi ayino angaze ubize mina kodwa noma
Wathi lo mhlawumbe lathi liyafika imemo wena mzothethe ekhaya. Uzothi la mhlawumbe uphethe lenye imemo. Noma mhlawumbe nje awukho emotini nalowo muntu ngaleso sikhathi eyakami. Noma wena wathi uyavakasha kulona imemo lafikela njaya ngikho lebekho mhlawumbe ezifana sibayifana nalezo. Angikala bona ntombo. Mina ngangahlali isehlakalo ngafikwa umuntu ngikhona. Kodwa ke ngangibiziwe ke mina ngenhlanhlake. Sahlala ke samlinda ku brothers ke waze wafika. Kwadla ukuthi sekulate. Manje akasakwazi ugelile ukuthi ahambe ngoba sekulate. Kwaphoqa ukuthi silalele sonke ndawonye. Yeah. Salala sonke ke ndawonye kanjalo ke. Ngoba phela manje sakwazi ukumkhipha ebusuku sekulate. Nangalolani manje. Into nje isebenza. Ayizosebenza kanjani ngoba ngizolola mina. Akazazami into this. Cha wesilisa phela wazama ukusho so nawe uzicabangela nawe isithunzi sakho uthi nje lo muntu olana yabo uzothini nje uzofila kanjani yabo. Uthini lokho longabizwanga mina etshela ukuthi wena ngikubizanga. Hayi wengena ndaba nje mhlawumbe ongena kwankinga nje. Wayezomaka. Ngayibona elibi. Futhi wayezomaka nje. Ngicela ukubuza kuwena ntombi. Mina ngicabanga ukuthi ilento okufika kakhulu endaweni uzujwayele ngicabanga ukuthi bamtshela ukuthi khona umuntu okhona. Wasuka la ekhona weza cause wangifica endlini ngisangedwa ubrothers engakafiki ngoba ngasafika ngokuphambana no brothers wangifica kugelingi khona endlini wangibingelela wahlala naye. Manje ungathini nje mhlambe entombazane nesacabanga ngayo ukuthi ngeke kuyafuna ukuthi umfana ubunzuma ufike ungashongo ungathini nje ntombazane. Hayi ngathi mina ngingakwenzi lokho. Ngathi nje umnike umfana indawo yakhe asho yena ngaphandle nje kokungathembani omeke nje mfethu akubize ngoba le nto ikhombisa nokukhulu nje ukungazi noma usuke uzitshela ukuthi wena noma usuke ngazi uzikhohlise wathini ngoba impela ngiyibona into edala ukuthi manje so uzofika endlini yomuntu noma ingasiphi isikhathi ngoba nakusuke wathi uyakuthanda so ubuke ngazi ukuthi manje uyayi-owner kwayindlu yakhe. Mina kumuntu akubize kulungile-ke phela ngaphandle kokuthi mhlawumbe awumthembi noma kanjani umnike umuntu ispace sakhe akubize nje naye mefuna ukukubiza ungabe nje mfethu so kulungile mekunikeni ukhiyeke unikeni ukhiye uyena okukhulilile ukuthi hayi ngeza anytime but mengashongo hayi mlinde mfethu akubize. Soke waxoshwa mfethu noma sokwamxosha umuntu ukubuka kohle. Hayi mina abona nje lento yabo lento leyibhlungu. Sure. Ngoba yabona ukuya emntwini wesifazane umuntu wesilisa ungashongo. Usuke uyozilandela ubutha nobungozi bebejele nje kwesinye isikhathi. Ngoba lento ifana nefoni ukuthatha ifoni yomuntu wesifazane ngoba nake sageza ngalo uyiphethe wena yizo leyo nto. Uzobona into vele ufuna ukuyibona lapha. Seyabuya ngale nombuza lezi ngozi ozibone la kodwa yena ushila ifoni yakhe echargeile. Uyayizwa leyo nto. Yabo mina ngake ngasuka intombi yami ifoni yayo ayingeni. Ngiyakwazi endlini yayo iqashile. Ngathi hayi ngiyakuyona. Ngase ngiyafika uyena umama umfundisi umama. Ngiyankonzo la ngaphakathi khona indoda yakhe. Wesiphathi ke akuyona nokuthi isoka yabona ubaba wengane yayo. Owake wangitshena ngayo mina sengiflobhile nganokha ngenza yonke into. Uyayizwa leyo nto. Sengiqale ngakoba ngabona umama azalithi singile yiko leyo nto. Uyena ongaphezulu. Uyayizwa lento uyama-ayina kamdlalisi. Uyayizwa leyo nto. Uya umama ongaphezulu uzinikele. Yangithi mina ngabona into engangifuna ukuyibona. Yo. Ngangithiwa yizo leyo nto. Uza njani? Nganokha. Ngoba ngake ngihamba inhliziyo yayingavuma ngithi ngiyahamba ngijike lapha ngibuye ngithi hayibo kwenzekani la. Ngilwe ngithini? Yizo leyo nto. Ngiyazi ukuthi ngiyazi ukuthi phela ngimazi mina. Yabo leyo nto.
angijwabelele kanjana futhi uvela umsithile nje oba kuyena ongaphezulu angiboni ukuthi uba ngiyobona ukuthi usize all star uthi umuntu wesilisa lo kuyadliwana futhi la yayizwa leyo nto anginoke bayaqhubeka nje usho ngomgwinyo nje kahambi umama la qhubeka nginoke aye uzabona linoke inamathela abuza umama ubako obindle yakhe ngithi hayi mina umzo ahlike futhi ngoba uyabona manje ijampile kanti ngangamtshena ngomvevo la esicabheni ukuthi setha lo amveve lo amfaka ngoba manje iwona lo ngibona kuona yonke into nami uyabona ngoba wangichamisi kahle ukuthi udla umuntu nolokukoba ngathi khona umuntu okukobile yabo kulunguzile lapha uyabona leyo nto kulungisa lana kanti nami ngizofika ngiwabone khona lamanyala uyabona lo nto ukufika emntwini wakho ungashongo shuthi lapho nina ngathini senifana nala abacuphena nisathandana kumele ngamfica nje yabo ukhalela umfica ephutheni ushuthi wena nje obufike ngashongo yonke into osuyikhala okhala nje umfica kahle yedwa ezibhingcela ithawula lakho mekuyithawula ufuna umfica nje wena sephutheni mawufika kuyena ngoba naku yini ifoni akayibamba ingeni ufuna ukuyozibonela ngangena ngase ngiyafika indoda eyisho washout ngethuluze elinzima kakhulu esimoni sikasayi ayi isho babona noma sengingenile ke manje endlini ifuna ukungizwa ukuthi ngithini yabo manje mase ngiyadrive sami ngizolanda isigubhu samanzi lana kathini ngifuna ukukha amanzi ngathi nami manje ngiqashile khona la ngoba indoda ayihlali la wena ngicela sosabana sabithuluzi lo ngisabana wasaba cha angimsabi lo wesilisa hayi angimsabi lo wesilisa ngaze angiminge vele ngiyambona sengihlonipha manje lo ukuthi bangasali baxabane ngenxa yami ngoba lo ngisamdinga ya ubaba wengane lo mina ngiyilutho mina siyathandana nje yabo phela mengazi ukuthi ubaba wengane bengifuna ukubona ukuthi ubalo ngoba phela ubaba wengane kuthiwa akahlali la uhlala ngala koThekwini yayizwa leyo nto manje bathina sike emakhaya nje ubalo lona plaza losine yayizwa leyo nto ufike nini lo muntu la mawukubuyena okay hayi mesezisho lo mjidi hayi mina wakasibani bani ke mina ngisho ukuthi wakwasho wathi baba ngane yakho akabasho uthi uyena lo yebo lo nto hayi okay hayi futhi kayi sami ngizofuna isigubhu mina nami ngihlalela ngalendlini ngizofunela isigubhu sami la ngifuna ukuyokha amanzi la ngaphezulu la siwakha khona nje amanzi engekho nje la around uyabona ngasithatha isigubhu asilahla ngegate ngaze yambona yasibona ekseni kwamanje sengilwelani manje ukuthi ingaqhatheki nobaba wengane yayo yebo lo nto uzaphelela mcela ngasiphonsa ngasesangweni lapho ngaziphumela ngahamba yabo kubhlungu ngempela akufuneki kanjalo ukuthi uye emntwini engakubizanga ngoba nokuxoshwa kubhlungu yazi umuntu esifazana mezo ujwayela ukungena endlini ezothi ngicela bandla ungihambele emzo ngoba manje khona inkinga enginayo kwalonto leyo ungathuka sowusibekile isandla uzothini ubaba lo muntu okwendlini uthi akuyena nje umuntu wakho hamba umbopho uyakuhlukumeza sengiyathuka ngiyagaxela yayizwa lonto ngisebenziseni ilukuluku lenhliziyo wena linda utshayena kuthiwa woza ke namhlanje yazi sina into cela kodwa ngizifuna ukuyibuza nje bafethu uzosandweni nomuntu umnandi yonke into ihamba kahle bese mhlawumbe Ntombo nibhedelane nje bese vele khuphe ngempama noma la kushaya uyabona manje masekushayile lo muntu uyambophisa wenza nje uyamthanda futhi uyambophisa mhlambe masombophisile khambe kubuye lisulele locala mase nijola noma kwenzakalani wenza njani mhlambe la yake yakufikela into enjalo la khona usolo ukuthi uzothinta umuntu mhlawumbe umshaya udinini mhlawumbe afaka icala ya hayi ke ibo bakwenzeka lo muntu usuke engakuthandi sokufuna uphume kuyena suke kubulele lo muntu lo wesifazana mangaphane nizothi menigejana mhlambe kuphakama isandla umuntu awumshayi ujabulile umshaya ngoba udiniwe ukudinwa kufana nenhlamba inhlamba uyikhiphi unamile uyikhipha mawudiniwe uyayizwa leyo nto mana akayise mina ngifuna ukuthola lento ukuthi usuke engakuthandi usuke engakuthandi ngoba uyabona ngoba akwazi lapha kufike inkinga icriminal angisho kufike inkinga mina lapha manje
lo mshayo futhi umthanda la mshayo cha kuyakwazi ukuthi kuxoliseke lokho akuyindawo uxolise ukhombisa ukuzehlisa ima ngalesikhathi wena ke sengikushayile wahamba wasatha isinqumo ngibopha okay ngifike ngiyaginqa lapha ngiyavalelwa kubuye kuwena uyabona ukuba lento yona bongilindile kwaze kwafika lo nembezo nawo ngangayo koboshwa yabo manje usongivalele entweni eziningi yazi cele yini uyazi ukuthi yini ebangela ukuthi umuntu akubophise umuntu sokubophisela ukuthi akanawo amandla okuyiphiniselela Shuthi naye sokwenziwe ukudinwa indlela sokushaya ngayo kahle kahle usuke ephindiselile okay shuthi sishayene kodwa manje yena usengishaya ingozi engeqiwantwala mina ngimshaya ngempama ngoba manje ngeke ngisaqashwa ndawo ubuza ukuthi uma umshaya ephindisele ngenze njani ngeke size silwe ngeke size silwe nami ngeke ukuthi ngasi ngibambana nomuntu esifazane sithandana mfethu ukhuluma iqiniso kayise ungamshaya ungaphezulu hayi ngeke umbuzo othi umshaya wena uphindisela ukuthi sezaphuma izinzipho zomunye lana ngamiyeka nje wangikinga ngathensisa umqala kunele ngimhleka ngoba umuntu esifazane yayizwa lonto mina ngisuke ngidiniwe kodwa manje naye mangabe esezoncamela ukuthi asiphakamise isandla ngishaye angibuke mhlawumbe ngisazi manje noma ngirong noma ngenze kahle ake ngenze nje ngibe ne-meeting nowami umqondo nje fast yabo umuntu mayidiniwe wenza into asuke icabanga lesikhathi mediniwe kuyenzeka vele ukudinwa into encane mawudinwa ngendlela ukuthi shaya bese yena athi no okay sengishayile anginawo amandla okuyilwela mina angihambe ngiyomboka cha mhlawumbe lo usuke eshawe umshaya ufuna umshaya umginqe hayi ukuthi wapha manje udiniwe yabo ngesivathu hawu uthi umshaya akwazi ukuthi abalance abuye athi uyabuyela kuwena kodwa nje mina ukuphendula fanele nje ukuqala mewakushaya umbophi ngoba uzoloku ephinda lokho uzomxolela kuzothi kunamangaka abantu ababulewe nje yilokuqala ngokuthula kayikwani hayi udiniwe lelinye ilanga vela kinyi uvela ufa manje kube kuthiweni ke kube kuthiwe hayi umuntu esifazane kusho amaphoyisa insizwa umuntu esifazane akashaya ngalendlela omshaya ngayo ushaya ngemana kwabo uzomshaya kanjani ngemana kwabo udiniwe uzovuswa yini mweke phela umuntu modiniwe uphole yeah right asihlale phansi sixoxe mama sihlale phansi sixoxe hayi ukuthi sishayane vele uphakamisa isandla ushaya umuntu esifazane vele kuyadabukisa amasozisola nawe umuntu wesilisa egcineni siyikhuluma engicele yabona umuntu esifazane mina ngeke ngithi icele mhlawumbe sikhulume nawe kakhulu into umuntu esifazane uma ubona ukuthi awuhambisani nento asuke yenza noma awuyithandi into asuke yenza uyabona ukuthi iyacasula manje uthothi uyamthanda ke ukudla unembeza ngendlela uthi amfonela kusasa kuthiwa ngithi ngidubile wena wahamba kanti wena mogwema esinye isimo uyayizwa leyo nto uyazi cele abantu besifazane bebe bacabange ngendlela ongacabangi wena ngayo kwesikhathi uyazi manje cele lo uphila kahle nje yonke into ihamba kahle nje manje kunomuntu wesifazane usawuzalana nawe ngamazi uright manje uphila kahle yonke into imnandi uzosana nalo muntu wesifazane mhlawumbe kube mnandi ngaphezulu kwaloko kumnandi kona manje akusho futhi ukuthi mase uhlukene naye nje kusaba mnandi sawuqhubeka futhi kube mnandi isikhathi esidlulayo leso uzomthanda yena uzodlula futhi phinde uqhubeke futhi nempilo yabo Waliwa kuze kuthini ngafunakala enhliziyweni yomuntu yes ukuzibuza ukuthi hayi yazi akahamba uzophinde ngithole wothe osithela ngalo uzobu right la unokuthi athe osithela ngalo ukubaleka iveni wena yabo ya ukumshaya umuntu wesifazane akuyona into right kakhulu bafaka ukho right kodwa mina ngitshena ukuthi yabona ukushaya umuntu wesifazane kufana nenhlamba lezo lonto ngoba inhlamba uyikhiphi kukuhle nje sibuza imama right watch kabi wayilonto inhlamba uyikhipha ngelukuluko osukunalo ngoba ufuna ukubhodla ngaleyo ndlela lezo omunye ukugcina uthi uyamsikaza sizele isandla lezo lonto ungaqondanga ukumshaya khona manje umbambe eduze ancese mama ncese mama ungakhali angithi uyayizo leyo nto ngiyaxolisa aphokophele khona njalo ke lo kodwa uyabona ukuthi uyakhombisa ukuyisola lezo leyo nto ngoba yini bongwanayo inhloso kumshaya ukudinwa ngeke uvele ungigagule ngaphansi kwezikhethe zamanje kukuhle nje sihlekele Thabiso warashayo wena ukuthi kumnandi nje kukuhle ukudinwa usuke ukhipha le yanto angani noma mhlawumbe bathi abangigweba ngaze ngilibona kodwa usuke ukhipha lela lukuluku uyayizwa leyo nto manje unako ukuphumiwe kwesandla yabona okuyinhloso ukushaya umuntu wesifazane azi noma sewile empeme umgxobe iphuthe elingakanani lolo lenzayo uyamgxobe wile akakubopheke lowo
kodwa nje yes lo empama mfowethu akenzanga lutho lo hayi yabona ke lo empama Ababoshe bonke. kurong yini ufuna uyenze ufuna umxhawule nongcono mabe back miye simple abayekeki laba abayekeki yazi ngisho intombazana nathi ungenandaba naye kodwa meke akhipha igama lokuthi angisakuthandi mzo hey ibuya ngenye indlela inqobo kuthi ayibo abayekeki ngithi mina ngokuzayo nje makwenze umuntu esifazane ebhedle kubumiyena ya vele akade ngasithatha leso sinqumo ngithinti mina manje ya ulumiyeke straight kodwa hey ngiyashesha ukuzisola mina makabe ngixabene nomuntu esifazane ngize kuyena ngizehlise omunye ke vela kunyuke kakhulu mebona ukuthi wena uyehla avela kunyuke kakhulu ngoba phela uyamthanda yabo lonto phela yazi khona into ocela ufuna si understanding nje sibafana le ukuthi ungabe ucabanga ukuthi mangabe uxolisa sekufanele kwenzeke ngale ndlela efuna uwena ngaleso sikhathi nawe nje uwena umuntu angeza bona azoxolisa kodwa into izitho zakhe akavumi ukuthi umxolele musu ucabanga ukuthi intombazane mangabe uthi yona iyaxolisa ya ngeke ngithi ngiyaxolisa kuthiwa ya ngiyaxolela so yamnamathela ngophondo manje sinje no ngeke kwenzeke abihaga manje sokufuna ukuyihaga manje futhi ufuna manje uthini ke ufuna uxolise bese umthosela amaqanda umthengeleni ufuna uthini manje xolisa kodwa yo yabo hey kunzima kakhulu yabona othandweni manje ngicela ukubuza noma bendombo nawe uqabana nomuntu wakho ndombo manje awuna airtime ufonelo yena niqabana tshela sakufuni dani siphelile sacisha ifoni uyade kufonela esithi ngothatha mzo ayingeke ngasuke ngisondele mawuthi kwese useduze ngasondela ke nasoyilungisa kulaleke kwaliwe mawuthi akekho eduze ngiyocela kumnganami ngifonise mhlawumbe noma ngiyokoleta ama airtime ke tech shop yabo siyilungise lento kahle ukuthi mama ungayithathi ngoshukela lento mama ushukela wehle kahle nje yagcina sethi hayi ngiyakuzwa uyamfonela futhi avele ecisha hey yabona ke lo uyangilwisa ke lo angazi ngempela uyangilwisa lo okumnandi kwaliwa madoda wenza njani umuntu uplane wedwa ngale ukuthi angisamfuni umzo qhamuso uzongitshela ngathi mina ngizokubamba isandla ngikuxhawule ibhlungu lo nto leyo intombo wenza njani uwaliwe manje awuna airtime vele uyena umuntu one airtime uyena ndikufone call back yeah ngwaba ukwalile ngwaba ngabaphonsa bonke ngapersonalize angazi ngayithini lo nkulumo eyibuyi ngamukele inhliziyo injani kodwa ayiphela ihlungu kona-ke uthothi phela mhlawumbe ngisamthanda kodwa ngizokwamukela meseduze ngokwazi ukuthi gqikiyena ngiyonzani usayicabangile nje lento ebeyisho yini engisengayenza manje engashintshi hey ngibhalela imessage ngathini madoda into ezokwenzeka phela manje mhlawumbe ngiphatha tuburu bhalela imessage la sithandwa sami manje ngitsheliwe manje uzokuhambela amanga uthothi mhlawumbe seyakudabukela uthi wasumncenga kangaka akudabukeli kodwa lento senithandana nje sodabukela nakhona uyabona yabona icele leyo ngozi leyo ukuthi umuntu phela umuntu mabezokwala ucela avela avuka phela athi usuke icabanga kahle uyazi umuntu esifazane uyakwazi ukuhlala nawe esenaba seno2 weeks akwana efuna nje uqala abe neshow bese akhamba ukubona senza ngisakufuni vele sa right yena wena uyaqala wena uyancenga wenzani kanti kadaba kodwa yakwazi ukumbona umuntu wakho meseniphilile isikhathi ocatshangisiwe lento nesuke kuyena nenkolelo nje thina abafana esinayo awulikhiphi ithayi emotweni spare wheel ungenaso uzuthola ispare wheel kuyima ukhipha ithayi nje shuthi lesothola indoda manje njengoba sekucela nje uthola indoda plus le ndoda le imshele ngegama lami noma athi ngangazi mina imshele ngami awucabanga mhlawumbe ecela ukuthi mengabe wali into efika kuqala ekhaya ucabanga ukuthi should nomjidishaya kahle ke lengane vele nayo into ekufikelayo ngoba uzumbuza umeme yini ukuhlaba kahle kakhulu yini lo mfana lo othandana naye so umuphi uthi lo othandana naye ngoba wena unande ngqondo ukuthi njobe ngala lo uqomile yezwa lo yona futhi untswempu ya untswempu uyambona nje ukuthi unamazinyo ufaka amazinyo lo muntu wakhe lo nangu nje udla ukheshe njengami nje la khona into engenaza nazo lo
yebo leyo nto ibona lengane imthanda kangaka ya manje uzogcina sohamba umcuthelo ufuna ukuyibona lento uthi ngempela kwenzekani angithi yebo leyo nto no okay yeah nali lesoka kanti umfana lo usoxabana nomfana womuntu nkosami naye ethi uyofaka iCV izisuka nje ukwalile izolo intombazane iyashelwa mihla nazolo so sokuxabana nomfana ngana kuyena lo mfana lo yeah yabo engizibona ukuthi shuthi mina ngizophila lempilo ukuthi ngeke ngishayelwe manje ngizonele ngilandelwa kanjani kulungile sibuyelane yabona ukuthi manje bebuyelana nawe ukuthi idiniwe iphinde kodwa idiniwe kodwa kudlula izinsukane baby ukephi sengubaby ukephi manje angithi yebo leyo nto baby ukephi kodwa manje kade kuthiwa ngifunwa la uthandweni mina ngisho ukuthi umuntu osifazane uyafana nengane uyacatshangelwa nabafana ngaphandle kokuthi umcabangele wena nabafana ngokunjalo anisicabangeli hayi bafana benzisa okwezingane kakhulu anisicabangeli thina bafana into eyenza uthando lize libe nenkinga kuthina abantu bebesilisa sigcine siphakamisa unokusho yile yilento ukuthi umuntu osifazane uyakwazi ukukhohlwa izinto azithikhile kuwena ahlulekayo ukukutshena zona lento ekuyiyona ke ephinde limaza uthando uyangithola wena ukuthi khona inkinga enginayo uyayibona futhi ukuthi uyiphi unayo iplan ngami kodwa ufuna ukungitshena uyofuna umuntu onalento wena efana ngabe mina ungitshena nami mangibe nayo uyayibona leyo nto asiyivaleni ngokuthi mayebheda simshaya cela hayi no akangashaya umuntu osifazane akangashaya umuntu osifazane futhi akangashaya ngenduku yethusi njengoba kubuye kushiyo ukuthi ushawa ngayo ngoba uzothi umshaya ngayo uvela umbhore more ya mhlawumbe uvela umbhore more futhi yezo leyo nto so umuntu osifazane mayebhedile hlalwa phansi cha hlalwa phansi naye ahlisa ushukela cela mawukuthi uyabona ukuthi lento ayenzile angiyona into ongaphila nomuntu osifazane oyenzayo yephuma kuyena kodwa ngeke vele umbone once uthathe isinqumo mnikeze 2 days lehle lokuluku umfonele cha mama ngile nje lento cha kulungile ucabangile mama angikakholelwe ile nto oyishoyo yabo lonto ngicathi izinto zisengalunga ngicela ukubuza ukuthi manje ufonele umuntu osifazane esimzonke ngicela sihlukane ngikhulelwe ingane akusiye hayi ufuna sihambe phela sekudokotela ngashaya iphakethe banamanga phela kwesinye isikhathi ukhulelwe yes shuthi mina sonke isikhathi ngenzeka isilimo kwaphela menginayo njengoba engala manje uyabona ke manje ufuna ukusho uzosebenza asamseka dokotela ke akusamele nihlangane phela lapho hayi ngeke no this is 18 and above media No. And this is 18 and above igama lohlelo pu angimazi intombo noma seyazela yini phela it's 11 o'clock now so muphume emsebenzini ngempela unenkinga ngempela la bafethu ngicela niphinde sigcizeleleni futhi nganza kwethu ukuthi abantu besubscribe lapha okay siyacela abantu basubscribe nisharele nabangani benu umngani wakhe asharele nowakhe siyabonga kakhulu support yebo hayi ngibona nje ukusubscribe ulike lokho nje kuzosiculisa kakhulu kuzosenza futhi nathi sizimisele ngesikwenzayo mhlambe sigcine sesidlulela sesifikenyelela nakunina ngenxa yini ngokusixhasa ngokusubscribe so gcina sesifinyelele emagcekeni kunina mhlawumbe kusasa sazi ngelinye ilanga sinazo lezo zifiso sigcine sesilungisa imishado siyiqondisa washout slowly